Leli emakhaya lokhulumayo usifundo kuhle Sibongwa kweyama phansi eMzumbe endaweni yaKaHlongwa ngaphansi kobukhosi bakaBabukhawula. Usibona kuhle. Sifundo kuhle. Yebo futhi. Oh igama lasekhaya lelo. Yebo igama. Elase stage onalo. Akunalo ngosifundo nje noma sengingena stage. Okay, because ngiyathanda ukuthi usifundo kuhle the poets. Kweyama sifundo. Isho ukuthini lento leyo yokuthi usibanibani the poets? Kushuthi abanye basuke ukuthi umuntu ufuna ukudisclose kahle ukuthi yena uyimbongi yabo. Mhlawumbe ngenze ukuthi khona omunye mhlawumbe usifundo kwenye indawo ocula igospel yena like uzodisclose usifundo the poets mhlawumbe. Okay. So wena nje ucomfortable ukuthi ubosifundo nje kuphela. Ngosifundo. Okay. Usushilo ukuthi usuka ngaphansi kobukhosi bukaBabukhawula. Ehlonga. Kahlonga ngophi? Isemzumbe ngasePotchefstroom. Okay, asikayila. Uqala nini ukubhala inkondlo? Ngiqale ngo-2014. 2014. Ukubhala nje serious. Uzibone nini? Ukuthi ngiyakwazi ukubhala. Ukuthi uyakwazi ukubhala ungakhona ukubhala inkondlo. Ubale begqugquzela. Ngiqala nje high school vele like e-primary bese ngizoma homework ngifike ngibhale nakhona ngilalela abantu abanjengobaba uMzwakhe Mbuli yabozolana eMkiva kodwa la ngiqale khona ukubhala ngempela la kade sekufika khona uBuddhism the poets la sengibone khona okay inkondlo yakwazi ukuyithatha uyibeke kulesikhathi samanje siphila kusona because lezi labo baba uMzwakhe Mbuli sikhuluma ngendaba zase exile awukwazi ukuthi ungakazi exile ubhale ngalo into kanjalo the sekufika uBuddhism the poets bebhala ngothando ngaqala nami ngabona okay nami ngakwazi ukuthatha inkinga enginazo ngibhale ngazo Okay, mhlawumbe uzayikhumbula inkondlo yakho eyokuqala nqa owaqala uyibhala noma awusakhumbuli kahle? Ngisakhumbula. Awusakhumbuli kahle? Ngisakhumbula. Uyakhumbula? Okay, sasithini ihloko sayo? Sasithi my enemy my motivator. My enemy my motivator. Wawusho kubani amagama amangaka? Ubawula mbhekise kuyena. Shithi ngikhule ngumuntu olalela nabo bantu abanjengoLinda Sibiya noSithembiso Zondo. So ngalesa sikhathi ngakade kusadume khona iZokuthu Hero. So bengithi mangilalela khona ngibuye ngithathe nami ngibhekise kule mpilo engiphilayo. Bese ngithi like my enemy my motivator. Bengibhekise nje ku life overall not umuntu oyedwa specific. Okay. Mhlawumbe sizokhuluma ke okuningi but then ngiyathemba ukuthi umuntu ungasekhaya ulangazelele ukuze ukuthi engabe usiphatheleni. Inkondlo yakho oziqala ngayo namhlanje ithini? Ithi emva kokuthi umama esesilahlile nobaba eseshonile ngikhule ngihlala nogogo. Okay, mana ngibone awusiyasukuma nishela mabili. Okay, ngiyakuyona phela. Emva kokuthi umama esesilahlile nobaba eseshonile ngikhule ngihlala nogogo. Ngimdala ngaka kodwa njalo mangicabanga emqondweni lisabuya lelanga ekhaya singcwaba ubaba. Ifile imnyama lalisimbathile ekhaya sikhihla isililo sikhala siwubuka umzimba wakhe egodini bewufaka. Besho bethi miyekeni alale mkhululeni ahambe seqedile komhlaba usephindele emumva manje kubaba. Kodwa ngisho babe washo lawo magama kumina kwakufana nje nokuthi bathela amanzi emhlana wedada. Phela izipikili zazingihlaba mangicabanga ukuthi mina nobaba siyahlukana kubhlungu kakhulu silitholanga nethuba lokuvalelisana. Kodwa sasithi uma sesihlile ekhaya sikhala sibuza ugogo webantu abamanisho singalingena kanjani izulu uma singafanga. Wayezama ukusiduduza ngalawo magama ephebeza imnjunju wabamba amanxebethi wambambatha. Sadlula insuku zadlula inyanga yadlula iminyaka masithi siyadlulisa kuyala likhilanga lishona singaqali kusanga ukufuka sithathela ubaba. Phela la ekhaya kwakhiwe ingodaka sikhula sidla imbuya ngothi siphanga umdaka akasebenzi nogogo sibhuqabhuqwa indlala ukuze silale sidlile siphuma nendishi siyikonana. Emva kokuthi umama esesilahlile nobaba eseshonile ngikhule ngihlala nogogo. Ubethi ugogo kimi mzukule endlelweni yakho yakuvivinywa ziyakufika isikhathi lapha ilanga wazalwa ngalo yakuliqalekisa endleleni uhamba kuzoba nzima kwasengathi inkosi ngakusiza zithi mhla lezo zikhathi zifika uzungalibali ukuthi uThixo kuphela uyakukusindisa mntanomntanami ngisho sebethu uyadabukisa ubongisiza ngokuziqhelelanisa nomuzwa wokubalisa ngisho usuvivinywa zisho ukugwinya izinkinga uboqina njengensizwa uhlabe phansi ngedolo uyakuphendula yena lapho usumbiza umbizo uzumthakazele umkhumbuzo ukuthi uyena wahlenga abantwana bakaIsrayeli olwandle olubuva amaqhinge sebaphelele bayosukuma bamaziyo nabambonile bakufakazele uyothi nalapha abangani sebekubalekele nomndeni usufulathela afike yena ngenelele ungisize ngokuthi umlandele umnamathele ungavuma kubalekele ngiyokukhulekela mina noma sengilele kodwa uzungakhohle ukuthi mufika phezulu kuyokuphoqa ukuthi uziphendulele ewasho lawo magama kimi ugoge uvula ufele emntwini wakhe likhipha isentele eminyama engifumbathisa athi mntanami uthisha akaphikiswa uma ekuthethisa ubuthatha sengathi uyaqondisa ngisho sekuphendula inhlekiso bomhlonipha phela uyena ophethe izinkinga ezokukhipha kulezi zinsiza ewasho lawo magama ugoge seqala echiphiza iwona amagama besifumbathiswa wona ke thina ekseni uma siye esikoleni ubekhuluma ugogo ukuzihlengezela izinyembezi kuthina emehlweni athi ngiyazi abantu abami ngibona njengesahluleke emhlabeni kuyabanda ekseni nesikoleni anifake lutho onyaweni anginawo namandla okunikeza ngisho usheleni uma senihamba ekseni nginiphelezela ngezinyembezi ngithi hamba mntanami usuyobona egengeni kodwa ngifuna nihambe nilibali leqhulile ezintabeni nifike esikoleni nifunde sengathi ilanga leni lokugcina emhlabeni nifike esikoleni nifunde sengathi ilanga leni lokugcina emhlabeni ningavumeli noyedwa nibize ngesahluleki uma nenzi kanjalo niyophila kahle ngisho mina sengekho emhlabeni sengilele noyihle emathuneni emva kokuthi ubaba
emva kokuthi umama esesilahlile nobaba eseshonile ngikhule ngihlala nogogo uthini usizi sesifika esikoleni uthisha esibuza sambe esidlini emakhaya ekseni zibaleke ingane iphuma emafutheni zidla ama cornflakes ucheese amaqanda nobhekini zicwebe kuthini inyembezi emehlweni sibone singelutho ngempela emhlabeni sikhumbula ubaba simazi kanti umama naye wasilahla ngale khathi esteda sikhula sikhala ekhaya ugogo besabela uyena obesibeletha kodwa masihleli sixoxela ugogo yasidlela ukuthi uBP noshukela la kuyena sebeyazenzela siyahluleka ukufunda nasesikoleni le ndaba yasihlukumeza sesiyabuya esikoleni akukho kudla emabhodweni ugogo uzidlela iBhayibheli uGenesis noMateyu asihlephulele nathi amavesi simbikele wale ngemnqamlezweni phela washo nangalesikhathi ngakashiya emhlabeni ukuthi usizi lohluphekeleyo loqhamuka ezintabeni alithatha ugogo ibhodo lingenalutho alifaka amanzi alibeke emlilweni ngikutshela isimanga ukuthi siyothi siyongena embedeni sobe sesifungula inyama emazinyweni njengengane zesicebi emva kokuthi umama sesilahlile nobaba eseshonile sikhule sihlala nogogo ngiyabonga Yawena mfethu lenkondlo yakho le ngisho ine storyline sakhona usizi phakathi iOut ekade zama ukuyofunda ingane ade zama ukuyofunda but ekhaya kuyabheda ugogo yabagqugquzela ngaso sonke isikhathi ukuthi nakube ekhaya kubheda but ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga nina njengoba niyofunda niyothola isikole isinkwa senu sangemehla ngemehla okuyimfundo nakuba kubheda but mina ngogogo ngazange ngenze kahle phambi kwamehlo enu kodwa ngazi ukuthi ngalamazwi niqhubeka nibabantu kusasa even uthisha uma benifika esikoleni nenze sure ukuthi niyamlalela uma uthisha usho maphamazi kuwena noma ukuhlekisa ngengane noma ngabe uthisha ubona ukuthi uyakudelela phansi uthisha umlalelo ngoba kusasa uyena umuntu oyokwenza ukuthi akunikeze ulwazi lokwenza ube umuntu kusasa. Yebo ngibhalele inkondlo ngingasabheki usizi lami mina ngingedwa ngibheka usizi labanye abafowethu nginithi manifika nihlala ndawonye esikoleni nixoxa ukuthi okay wena uphuma aphi nami ngiphuma aphi masihlanganisa lolo sizi ngabe sengikhipha yona ke le nkondlo. Yebo. Okay ngiyabona ngiyabona la uphethe incwadi asingibona ngiyabona uphethe incwadi la right i-professional hard copy yakhona i-right ibhale ukuthi sifunde kuhle L Kweyama yebo Kweyama okay ina how many pages ina 54 pages yebo okay ikhuluma ngale incwadi le okay phakathi inkondlo khona ezesizulu khona ezesingisi bese kuba khona nama short stories phakathi khona inkondlo zesingisi nama short stories bayibhalile ibhalwe yimina nje yonke into la phakathi ibhalwe wena yebo bhuti okay i short story le ephakathi encwadini nayo ibhalwe wena konke kulapho okwami okay iyangidida ke alright ngifisa ukungena kuyona ngixile but nginqeqisa sami la because khona iart sasele futhi okay ukuze uhlanganise le ncwadi le usebenze nobani yini yakufikele ukuthi egcini kosuku ufisa ukuthi ukhiphe incwadi ebhalwe ngegama lakho noyibhalele yona nengeyakhe incwadi kushuthi ngithema ngifika eVarsity ngifunda lapha eWestville khona kube nalesikhathi sokuthi khona inkinga obanaza ukwazi ukuzixoxela umunye umuntu awunamngani wedwa uphuma la uphuma khona wedwa so ngizobe sengithatha lezo zinkinga ngibhale ephepheni ngaso sonke isikhathi makhona into engizwa ngithathe ngibhale ephepheni ngabe sengiyaqiqoqa konke sengikhipha incwadi njengoba leyo ncwadi kanjalo uyayibona ngaphandle nesithombe sembali iphuma egwadule sikhule vele silalela abantu abanjengoTupac Flowers of Africa so ngalo mbali ngizama ukurepresent inkinga esibhekana nazo sabantu ukuthi khona nje njwana inkondla amade ngishaya ifaka imilo gwadula lembali imilo gwadule because sabantu sinenkinga ukuthi umuntu mekuthatha ekubheke ebheka isimo sakhe akutshela ngeke nayo impilo ngeke yilutho empilweni so ngalo nkondlo ngizama ukurepresenta lo nto ukuthi noma ngabe ukephi noma ngabe uphuma aphi into ufuna ukuyenza uzoyenza sure okay just my brother ngiqeqesisi la because serike imzuzu encane kakhulu before ngidithele out le ikuphi kunye my brother ofisa ukuthi ukudlulise abantu ofisa ukuthi abantu bekwazi engazange eze ngikubuza ngakho. Okay engizokusho ukuthi incwadi yami iyatholakala kuma bookshops ikhona Adams Bookshop ku Street mase iyatholakala nakimina umuntu ofuna incwadi angangithinta ngesitolo esihambayo noma ikephi la ufuna khona incwadi ngizofika ngilethele incwadi yebo ikhona nenye ezayo incwadi i-novel kodwa yona iyeza ngabo November ngizoyikhipha. Okay okay ngoba usuzofika nayo la mina njengomsakazi uzokwazi ukuthi ungilethele yakho ngizosale sengishiyale uzoshiyale ngizoshiya okay lasembe enye into kuma ku Facebook lasembe enkundleni zokuxhumana khona noma awuzwakele ngikhona ku Facebook ukweyama sifundo kube khona nelinye i-page kuyama sifundo online bese kuba khona ne group iWestville Poetry Night hlanganisile nami ngikhona khona abanye bafethu eshana biyinkondlo khona lapha eWestville yebo okay eWestville jele yazali lapha eUKZN eWestville sure okay mfethu okay no it's fine mfana ngifuna inhlanhla ukubuza futhi ukubuza imbuzo but khona awusina ngala kumele ukuthi ngikhulume naye and isikhathi sidliwe yini mfana ngifuna inhlanhla ne khona ngingaphuthi ngibonga kakhulu peace and love brother so hey sala
Moja Sure khamba kanjani bhuti? Okay asenze kanje ngicela ukuthi uze kule makhenga la ngoba ama headphones akhe ane problem right ulelo komsakazo wakhe iVibe FM 94.7 the first show somphakathi igama lami uModiso bazi ke ngokuqhumuza abantu ngimaqhumuza abantu kodwa ngisebenzisa iwisa sokuqhumuza abantu ngewisa njengamanje ubaqhumuze enkondlweni wena brother njani bhuti? Ayithala usha inkondlo Yebo igama lesibongo ba igama lami ngosiboniswa kaMdlalose kodwa ke igama lase stage ngo-out yomzulu i-out yomzulu uba out yomzulu ngathi mangabe ngiyibuka indlela engihaya ngayo inkondlo ngaqala ngihayela amakhosi ngibonga mangabe ngibizo uShaka izibongo zenkosi uShaka uNdlungwane kaNdaba uNdlungwane ombelebele ngaqala lapho kahle kwaze kwathi mangabe ngifika kwathi makushaya u2012 2012 ila ngaqala khona ke nami ngabhala ngase ngayibiza ngo-out yomzulu ngenxa ukuthi isume ngisuka kusona kakhulukazi emazulwini sure okay Nzasimbe ekhaya isupport njani ekhaya bayazi ukuthi wenza inkondlo noma uyafihla ekhaya bayazi impela ngoba ngaqala kwa grade 3 bayazi impela ukuthi kudala ngaqala nezinkondlo umama lapha ekhaya uyena owazi ukuthi ngiyayibhala inkondlo so abanankinga nokuthi wenza inkondlo uhamba ama poetry sections abanankinga ama problem bayajabulela lokho futhi bayagqugquzela kakhulu una intombi hayi phela ukuthi ngiyadlala Alright ke mhlaluke imizuzu sele ngaphambi ukuthi ke bombe nohora le 12 ekona komsakazo wakho iVibe FM 94.7 the first chatting umphakathi my brother out yomzulu inkondlo zakho zidila nani usizi ukujabula ushela ingane ungena abantwana utshwala neziphu yini inkondlo zakho edila nazo inkondlo zami kakhulu ziba usizi isikhathi esiningi usizi nendlela indlela esikhule ngayo udabukisela abala cha angidabukisi kahle into engiyenzayo ukugqugquzela abantu ukuthi bengabuki isimo abakusona ngoba isikhathi esiningi inkondlo zami iqala kuusizi kodwa egcineni ngathi iphela ngehappy ending sure into kanjalo ake sizwe le happy ending ayo thula ngani yakwethu la akusikho kokwethu la isekhaya konina la ngisiduduza zikabalasa ngokuthokoza insizwe kuleli khaya ngibhalwe ngomsizi kulezi insizwe ngithembe wena msizi noma bengibiza ngevezandlebe mangonile ngijezisa okwehlo ngandlebe mangibeka udaba lwami akekho noyedwa beka indlebe mabesho bethi bangidonsa ngendlebe thula ngani yakwethula akusikho kokwethula isekhaya konina la bengithunuka la enhlizweni bengithunikala ngokuthola umnyombo wesiziba semcabango angithi iphuthe elikhulu engalenze emhlabeni laqala mhla ekubeni ngisikhethela impilo engifuna ukuyiphila emhlabeni kwaqala ekuqaleni mhla ngithi uNkulunkulu ngicela ungicishe ubaba emhlabeni ungenze ngihlale ekhaya komama naye umncisha amathuba ezweni ukuze kuhlukunyezweni kwamangabi nambono aphenduka isigqilo kungcono ingakho ngijeziswa ngithethiswa ngikheliswa ungasondele enganeni zakhona mayigqokiswa mayidlaliswa zona zangcoliswa phela behleziswe enkiswa kimlokho bekwenzeka kanye emva kweminyaka eyisikhombisa leli vezandlebe solikhombisa namanqamqeni bomncisha ngicine ngokumkhombisa ingakho njalo ngosuku lesikhombisa bengihlezi ngesontweni ngithi uNkulunkulu indlela empumelelo nako ngikhombisa ngoba nini ngibalisa ngibhukude esizibeni senhlupheko thula ngani yakho yithula akusikho kokwethula isekhaya konina lapha ingakho njalo mangizontanga bekhuluma ngekhaya izinyembezi iphenduka umfundi igeleza zokwehla kodwa soze zwele phansi ngalomusho ngifunga abaphansi soze bona bavuma ngwele phansi bahamba nami ngize ngibe phezulu kodwa soze ngafana nophezulu ngoba nophezulu esibhakabhakeni uyamazi ophezulu uyena lo wangishiya nengane yakwethu abayethi igama bathi unembeza uyena lo wayehlezi ethi thula ngane yakwethu akusikho kokwethula isekhaya konina la mina ngi-out yomzulu ngiyabonga obalo obhekise kuyena lo othi akusikho kokwenu la ekokwethu la ubhekise kubani kahle uma ngabe ubhala lenkondlo le kahle ngoba uyizwe ekugcineni kahle imina ngikhuluma noNembeza wami kahle uNembeza uyangigqugquzela ukhuluma nawe uqobo ukhuluma nami uqobo kahle Okay bengizathatha okay ngifisa ukuthi la ngiyibuze mabrother ukuthi mangabe usuyibhala inkondlo kufila kanjani ukuthi inkondlo yakho uyayiza ukuthi le nkondlo ngithatha isikhathi ukuthi ngibhale uyafaka wonke umfutho but mangabe usuyayiperform ebantwini ubona abantu ukuthi ngazothi abayo indaba yayo ngeke kenzeke into kanjalo kodwa isikhathi esiningi ngizama ngayo yonke indlela ukuthi umuntu ezwe akuyena wonke umuntu ozomthinta mangabe use stage
Yeah. Awuthinta wonke umuntu abanye abantu kuyenzeka ukuthi akazi abe kulesi simo engikusona kodwa abaningi bayaye bewuzwe lo muzwa lo bekwazi futhi nokuthi bayaye bebuye kumina bengitshela ukuthi ziyabasiza lezi inkondlo engiyibhalayo ziyabagqugquzela futhi. Okay, zikhona inkondlo zakho la etholakala khona noma mhlawumbe la uperforma khona? Ngiyaye ngiperforme kakhulu njengamanje ngise UKZN Westville campus isine poetry session yayibe khona sibiza ngeWestville Poetry Night hlezi siba khona ngolwesine entambama kodwa ke siyayiseqise mhlambe amaviki abe mabili bese iba khona ila engiperforma khona. Okay, angenwa ngamali ngena mahala. Siyayenze kwesinye isikhathi kube imali kwesinye isikhathi kube mahala ngoba kahle okubalekile ukudlulisa umyalezo siyaye sifuna abantu ukuthi bewuzwe futhi akuyona nanemali enkulu. Okay, kahle uyosukunikela la. Usuke kuyinto kanjalo sokuthi uyabonga khona sizokwazi futhi nokuqhubeka sigqugquzeleke. Ayiphazamisa inkondlo ezifundweni zakho. Kuyenzeka. Alright, dasimbe kuma social networks Uber. Ku Facebook ngusiboniso awuthi yomzulu Mdlalosi. Facebook isiboniso awuthi yomzulu Mdlalosi. Sure, Instagram awuzwakele. Instagram awuthi yomzulu ngikhona na Instagram awuthi yomzulu. Kanti na WhatsApp ngiyatholakala. Okay, uTwitter? Angikho ku Twitter. Awuzwakele. Angizwakele. Okay, dasimbe siyishi WhatsApp number yakho khona uzongena ingane. Ngiyamhleka le out. Sure. All right. Isikhathi sekho bhuti wami sure. 078 3122 081. 078 3122 081. Ngiyabonga kakhulu bhuti. Ngiyabonga. Peace and love. Riot ehambisana noSahara bathi kuyethisa nami kwelo umsakazo Give Up FM 94.7 from the first church yomphakathi 1 minute after 12 sanibani thanda moya wakho.